Njengamanje uDJ khona le ngoma ade idlala ethi sidakiwe sibani. Ngifuna abashayi ivosho la beze kimi. Uphi umzikayidela? Asengiyikhathile. Hala wena ha. Ha. Asifuni khona sonqoba. Nakubaniki bathi babengakayenzi kahle. Oh, bafowethu niyaphila. Hey, akazange ngibone into. Umfowethu yasintombi esokeni mathande ngalo ngoba indala imali ufisa. Bathu babuthande ingaleke intombi. Kusho umama uma enesikhweleshe. Niyaphila lokho emshadweni kumfowethu. Yebo bafowethu ningabona ngihiphi kanjani. Uyazi ngalo nginalutho. Anginamntu osimama nginalutho. Ngimtshela. Kodwa ngendlela engihappy ngayo ngisebenze kakhulu unyaka wonke umfowethu. Ngoba ngifuna ukuvuka umuzi kabani kathina izintombi esokweni. Bafowethu imizi uma siyakhe kumele siyakhe sithi. Kumele makukhona uthola amandla. Ngam downgrade. Ngicela ukuphinda lapho. Uma umuntu efuna ukwakha umuzi kamkhulu wakhe uMangqezu ungamdowngrade. Wena onalozuku omncane nikeze nje kancane kancane kodwa nekulunga ayi bese kunzima kakhulu. Ngibona kubheda kimi ngathi akwazi ukubheda kumfowethu esebenza. Mina ngihlele ekhaya kodwa umfowethu usenzele umehluko omunye namhlanje na engawazi. Wathi umhla ka-29 nomhla ka-29 mfowethu awuvuma uzo kanoma phambi. Ngibonga lokho nje. Isibalo Sanibonani nonke ngaphakathi. Sibonga abantu babegcwele kangaka emcimbini kaSibali nodadewethu. Kukho konke lokho esike sikufisa ingaza ukuthi agane. Sibonga lokho okwenziwa usisi wami omdala. Kukho konke lokho akwenzile. Sithi uSibali ke, Sibali ngifuna ukuzwa ukuthi awudadewethu wami manje sethula induku. Esene samanje induku ayisekho ke mase kuyaxoxiswana. Awubo wena nadadewethu nawe uSibali umfo wamasondo lo. Umphathe kahle. Ejabule kwamasondo. Yakahamba kulezo ukuthi ugoga lo ngiqonde kanje. Amakanduna sikazi thule komkhulu umphathe kahle. Cha sakathathi nami cha nami saphila phela nami la amasondo. Kodwa ukuthi azibashela lapha usuku. Kumnandi kakhulu.